Asibingelele mbukelo eThekwini TV igama lami ke mina ngiyoshaka kanti ke angihambi ngedwa lolu hlelo lethu nje olusha lapho sisuke sichaza khona ngokwezinto ezithinta izinto zesiZulu noma ezithinta thina njengabantu abamnyama kodwa ke angihambi ngedwa ngizonikeza usisi wami ukuthi ebingelele mase siyayichaza ukuthi yena ubani futhi ke usuka kuphi sikubingelele. Hayike nginibingelele balaleli emakhaya ngibingelele nangu undodana wami eceleni lona ikhuluma naye uNdlunkulu uMantuli. Hawu asibonge ke namhlanje kukahle ngempela ngoba sithole uMamdlunkulu. Sithole uMamdlunkulu so uyena ke ozochaza ke mawami nginombuzo la kunento ehlezi isidida thina njengabantu uzwe umuntu ethi elami idlozi angeke enze linyekelele yela mithonga ngenze linyekelele kodwa uthola ukuthi mayithi idlozi noma ethi ithonga usho into eyodwa. Ngicela ukubuza mina ukhona yini umehluko between idlozi nethongo? Oh, okay. Ngizothi ukhona futhi awukho. Ngizokuchazela ukuthi indaba ngithi ukhona futhi awukho. Idlozi nethonga lezi zinto zombili abantu bakini abangasekho asebadlule emhlabeni. Umahluko uzoba lana ke. Amathonga awafani namadlozi. Yebo kona kokubili abantu asebadlule emhlabeni angithi. Kodwa kuhluka lana amathonga angiqale ngawo. Abantu bakina sebadlula laba abahle abeza kahle kuwena abageziwe abagezekile abahlanzekile. Kuze kuthiwa amathonga nje ngoba uma beza kuwena bafika ngesithongwana bafika usebuthongweni ulele. Labantu abathi mabefika bazodlulisa umyalezo mhlawumbe bazokuxwayisa uyabona angenza umzekeliso mhlawumbe ukuthi uphuphe ngiphuphe uze umuntu ethi ngiphuphe kungidla ama fruit ngikhensimini kwathiwa cima vuthi amalanga bese abantu abahlaze amaphupho bese bekutshela ukuthi kunomuntu la ekhaya kunomntwana ozofika kunomuntu oyithwele. Omunye mhlambe ngiphuphe ngidla inyama yengaphakathi njani abahlaze amaphupho bese bethi kunesifo esizovela basobe bezokuxwayisa ngento ethize ezokwenzeka noma isimo esithize okusona. Bangafika noma ngayiphi indlela mhlambe kodwa nje into ezokutshela ukuthi njengamanje nasimo umuntu uzothi ngiphuphe nginqona omunye umuntu athi yazi lento ngathi kwenzeka into athi ngake ngayiphupha lento. Kusuke kusebenza labo bantu ke ababizwa ngamathonga. Ibona abantu ke labo esithi masiphahla sicela sibabize. Masishisa impepho sicela noma sibonga sibabize. Bese kuzoba khona amadlozi ke manje. Ngithe amadlozi nabo futhi abantu bake nasebashona bangasekho. Kodwa yilabo abathi mabeza bona beza ngesidlozana. Ingakho kuthiwa amadlozi. Mangithi isidlozane into udlame ngisho njalo wayibamba kahle udlame. Yilabo abathi mangabe kukhona into abayifuna kumane kuphuka ingane egcekeni. Yabona uthi noma wena nje umana uthi angazi bengihamba nje ngamane ngaphuka egcekeni. Bakhona into abayifunayo beza ngolaka kugula ingane kanti mhlambe khona into ekhalelekayo yayibona. Ingakho ke bona kuthiwa asibabizi ke bona ngokwazi kwami ake ngisho njalo ngifuna uxabana nabanye abantu ngokwazi kwami asikwazi ukubabiza uma ngabe kukhona izinto esibonga noma kukhona izinto ngaphandle uma ngabe silwa izimpi. Angithi umkhuleko wona nje leso ukhuleka kumvelinqani uyakwazi ukukhuleka umkhuleko wezimpi. Uma kunezitha ukhuleke umkhuleko ukuthi uvikeleke ezitheni noma uNkulunkulu akulwele abona isikhali khona le yabona lawo mavesi asho njalo. So namadlozi ke nawo uyakwazi ke ukulwa izimpi zakho uphahle la uzosebenzisa khona amakhandlela mhlamba abomvu namnyama okuvika izimpi yabona okulwa nezimpi ubabiza mawunjalo ubabize uma usebenzisa izintelezi zezitha. Okay, usaselapho nje mama. Ngicela ukubuza la. Okay. Idlozi nethonga. Ngabe uma ngabe ngikubiza lokho ngikubizela mhlambe ke ngithi nje idlozi. Uma ngibiza idlozi, ngithi ngibiza idlozi namhlanje, ngilibizela ekhaya noma kumele ngiphume ngiyolibizela ngaphandle. Kahle kahle ithini into yedlozi ibizwa kanjani mangabe usuku libiza? Hayi ngalibiza nasekhaya. Ukuthi ngokujwayelekile ke abantu abaningi benza uma bebiza mawenze ngithi ngithema ubiza amadlozi usukulwa. Abanye baye bekwenzela entabeni kuzothiwa kunamalade enziwe entabeni kunezibane ezikhanyiswe entabeni kodwa futhi uyakwazi ukwenza nasekhaya la. Ngoba phela abala ekhaya nabo
ukuthi phela bona yilabo abeza ngesidlozana uyakwazi ukubabiza njengoba ngisho ngithi uma usebenzisa into lezi ezitha angithi vele uyisebenzisa la ekhaya uthi uyiguvuze ngomkhonto uqala ubeke izibani laphana usho ukuthi ngiyanibiza manje nansi impi engibhekene nayo ngicela ningilwele ngicela ningivikele nginezitha kunabantu yabona lolo hlobo lwezitha zakho ubhekene nazo uyakwazi ukulibiza la uya ngempi uma ngabe impi inkulu kakhulu uyakwazi ukulibiza entabeni. Okay. Yes. Okay. Oh no ngiyathola ke manje so akukho yini mhlambe okungase kwenzeka uma ngabe ukuthi lona idlozi uyalibiza ubizela la ekhaya mase sekuba selizobe selingasafuni selihleli lifuna ukuthi lihlale lilwa lize limoshe ngisho ingane zala ekhaya uma ngabe ulibiza ukulibizelela ekhaya ababona abantu ababi akubona abantu ukuthi bafanele bahlale ngaphandle abantu bala ekhaya nabo ukuthi bona banolaka abantu abanolaka uyakwazi kodwa ukuthi ubalahlise kulaka lolu ngemanga yes uyakwazi kukhona ukuthi ngivuna ubaba wakho okuzalayo okade kuthanda kuyenzeka umothola uthi uma umbiza make washisa impepho wabiza izinto ezimane zibhede uyabona okay kubabili kuphakathi kothi lo muntu ugange ngayo uphenduliwe noma mhlambe nje kunezinto engenzekanga kahle mhlambe akagezekanga kahle ekhambeni kwakhe mhlambe akabuyiswanga ngendlela uyayibona uyakwazi ukulungisa lokho futhi. Hayi angibonga kakhulu mawami ngizocela ukuthi siligoqe uhlelo lethu lo namhlanje then kodwa ngizocela nje ukuthi ke usho amazwi okugcina wena usuvala ke sikwazi ukuthi sihambe mayelana nje nedlozi ukuthi mhlawumbe abantu abaqaphele kanjani kupha bangaqaphela ngalo. Into engayisho nje kubalaleli ukuthi kubalekile ukwazi ukwenza ukwazi ukuhlukanisa kunabantu abaningi ngathi mina ngisayishisa impepho uma ngashisa impepho mina ngilahlekelwe umsebenzi uma engashisa impepho kumane kugula ingane indlela esenza ngayo sikhuluma ngayo uma ukhuluma lapha emsamo uma ukhuluma emsamo ufanele uyazi into oyishoyo wazi ukuthi ukhuluma nobani ongenani ungamane ungababizi na umbuzo wokugcina la ngixolise nje ukuthi sengithe siyaba umbuzo wokugcina uma ngabe ngibiza idlozi noma ngibiza ithonga amehlo ngiyawavala like mangikhuleka vele noma nje hayi nje kumele ngiye ngivulile nje empepheni ngenze njani lokho ke kukwena ngoba nokuthandaza khona abathandaza bevula amehlo khona abathandaza bevala amehlo uyabona mina nje uma ngisemsamo ngiqahla angiwavala amehlo ngiyakhuluma nje inaba kwangoma nomfana matsho umsindazo bani ngisuke ngibhekile ngikhuluma nabo ngibeka indaba kubona uya understand so kukwena uyavala noma ungawavula uyafana ngoba nomthandazo khona umuntu ovula amehlo athandaza khona umuntu ogobisa ikhanda khona umuntu obhekisa izandla phezulu kuba kuwena ukuthi wena uthoba ngayiphi indlela ngoba uma usemsamo lapha into ebaleke ukuthi thoba uyathoba uyabona so kungaba ukuthi uyathoba uyacimeza omunye uyavula amehlo akhuluma nabo aphahle ebabiza ngamagama into kodwa engicela ukuyisho ngiyaxolisa nje sesivala into engicela nje uyi-advisor kakhulu ngoba mhlambe umuntu uzothi ngizokwazi kanjani ke mina ukuthi ubani uyithonga noma uyidlozi uma uyithonga noma uyidlozi indlela mhlambe engake ngi-advisor ngayo abantu ngoba awuzukwazi ngempela kulula nje mina indlela engiyisebenzisayo ngikhuluma nani nabonga ngoma nomfuya matsho umsindazo nginibiza nonke ngibiza abahla abagezekile ngithi sondelani nabahle nina eningahlanzekile nibuyele eceleni sobuye silungisa indaba yenu yabo ungazi uzomchaza ufuna ubani ngoba uzothi ubiza ubani kanti ubani uhleli kwabangagezekile mhlambe ngenxa yemsebenzi yakhe abeyenza wona obungayazi akalona ithonge lihle elizokwazi ukukhanyisela you understand kungcono babiza ukuthi nginibiza ngokwenhlangothi zenu zonke nangokwezigaba zenu zonke ngoba uma umuntu uphila kuneyohlangothi la kama wakho kunohlangothi la kababa wakho yabona kungcono nje ukuthi nina mathonga ami ningibhekile nonke ngokwenhlangothi zenu zonke nangokwezigaba zenu zonke kusukela komdala wophakathi ngisho kubantwana abancane ababengakwazi ukuzikhulumela ngithi sondelani manje nonke nibahle uyabona usuyabona sebezoqoqana bona ngokwezigaba zabo nangokwenhlangothi zabo ukuze ungayithuka usithiwa uyabangwa kunembango okhona babize bonke nje bangabi nomono banomona futhi benjalo nje. Asibonga kakhulu mama ngesikhathi sakho embukelo yeThekwini TV njengamanje na ke siyahamba ngizocela ukuthi ke ushiye i-comment and uphinde ulike usubscribe futhi na ku channel yethu so siyabonga kakhulu asihlangane ngokuzayo.